Sanibona, phinde nginibikelele nje namhlanje ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngalehora, ngalolu suku, ngaleli viki, ngale nyanga, nangalo mnyaka. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba esesigcinile, wasilondoloza, wasithanda, wasibekela, wasenzela konke okuhle, especially okuyimpilo. Yazi bantu bakaNkulunkulu, sesiphila esikhathini esinzima ngale ndlela yokuthi njengamanje impilo iyigugu ngendlela eyisimanga njengemali, ngoba impilo isivele nje iphele nje isinom kanjani. We hearing stories ahlukahlukene, thola ukuthi umuntu ufe nje ngokuthi nje ushayiwe, bamshaya kanti uzothewela phansi, wawa wophela ngaphakathi. Kwenzeka izinto ngendlela enganakekile, izinto zenzeka ngendlela embi futhi, because siphila esikhathini lapho khona yonke into bantu bakaNkulunkulu eyithuba lokuphila iyigugu. Kodwa uma leli gugu leli singaliboni ukuthi ligugu kangakanani, liyoze lisuke kithi, yoze iphele impilo, siyoze sife, uyorealize usungale kwethuni ukuthi kahle kahle ukuphila kwakuyigugu kangaka, usungasenalo kodwa lelo thuba, usungasaphili, usungasakwazi ukuzihlenga, uzisindisa, or wenze something ngempilo yakho. Because into ekumele siqonde abantu bakaNkulunkulu kakhulukazi ngaphezu kwayo yonke into, ukuthi indaba ingawe, indaba ingumphefumulo wakho, indaba ingaphakathi lakho. I will always have to emphasize le ndaba ukuthi it's not about this flesh. This is just a body. It's just indlu. Kufana nezindonga. Yabo mabona indonga ekhaya, ku4 room ekhaya, ku2 room, ku1 room, ku-round kuphela. Indlu injalo, nalo mzimba ukanjalo. Yabo nje ubona ekhaya kini kunestofu, kune-fridge, kunombhede. Umsebenzi wombhede ukulala, umsebenzi wesofa ukuhlala, umsebenzi westofu ukupheka, noma sifudumeze or something. So nathi emzimbeni yethu umsebenzi wezandla ukwenza imisebenzi noma intando kaNkulunkulu, umsebenzi wamehlo ukubona okufanelekile okumele ukwenze, okungwezenzo zokulunga lezi uKristu athi abambethe ilinene elicwelekile yibona benza izenzo zokulunga. Ebese umsebenzi wezinyawo ukugijimela izindaba ezinhle zikaNkulunkulu, because singabantu sonke sihlalela ukwenza njalo. Uhlalela ukuthi masukwazi ngoNkulunkulu utshela umunye, nomunye atshela omunye, nomunye atshela omunye, so that sonke sizokwazi ukuthi sifinyelele ekhaya ezulwini, embusweni wezulu, sibone umhlaba omusha, sibone umhlaba ongcono, sibone umhlaba ongenako lobuhlungu obugcwele njengamanje, ongenalo lolu sizo olukhona njengamanje, ongenako konke lokukhala, konke lokufa, konke lobubi esihlezi sidila nako each and every day kulo mhlaba esiphila kuona, ngoba akusemnandi bantu bakaNkulunkulu, kubuhlungu ngendlela eyisimanga. So kuzona zonke izinto ezenzakala lapha emhlabeni kumele sihlale njalo siqaphela, sazi ukuthi leli thuba leli ithuba lengqayizivele, ithuba elikhulu, ithuba esingalisebenzelanga kodwa sivele sagixabezwa ngalo, savele sanikezwa. Because abantu bakaNkulunkulu isikhathi sokuthi sivume izono zethu, isikhathi sokuthi sizihlambulule. Cleanse yourself spiritually, cleanse yourself physically, cleanse yourself mentally, cleanse yourself emotionally, uzihlambulule. Because ama-emotions wakho can hinder ekuthenini wazane noNkulunkulu. Physically kungavimbezeleka ukuthi wazane noNkulunkulu uma uzolibela izinaka wena ngaso sonke isikhathi. Start afresh emotionally. If uzohlezi nje lapho uzibukela phansi, low self esteem, lokhu kungakuvimbezela ekuthenini uzulangazelele noma ulandele uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, because your emotions ahlezi ihamba qala, ahlezi ihamba phambili, kuhlezi kuyiwona ngaso sonke isikhathi ukuthi mina ngicabanga ukuthi mina ngifila kanje, mina ngokuthi nokuthi. Where is God lapho? Yabo mosonomina kakhulu omina abaningi empilweni yakho, that is where you lack uNkulunkulu wena, because kuzomela ukuthi uzidele. Usho njalo uKristu uthi bonke abafuna inhliziyo kuzomela bazidele, balahle konke okwenyama, balahle konke okomhlaba, bafune yena uJehova umdali wezulu nomhlaba. And ngokuzidela kwabo ingale nkathi bezokwazi ukuthi batholane noNkulunkulu, bazane benze intando kababa ohlala ekhaya ezulwini. But if bengazideli njalo, it's all about themselves, ila ethi khona uNkulunkulu ungazikhothamela, ungazikhonzi. And uma usanomina usayikhothamela, usayikhonza, wena osabalekile, wena osakumele ube muhle, wena osakumele kube ukuthi nokuthi ngempilo yakho. Where is God lapho? uNkulunkulu ufika nini lapho? Ufinyelela nini? Kanjani? Liphi ithuba likaNkulunkulu lapho? Alikho obviously. So bantu bakaNkulunkulu emotionally kumele sigade ama-emotions wethu, imizwa yethu. Physically, yes, we need to take care of ourselves, but ungazihlobisi nokuzigeka ngokuzicwebe bangaphandle njalo when everything is about inyama yakho. It's all about making over, it's all about dressing so well.
It's all about that. It's all about ucwebe, ufake yiphi ring, ufake yiphi necklace, ufake uphi amacici. It's all about izinwele zakho zinde kangakanani, ufake yiphi weave, ufake kuphi, ufake ziphi inkobe khona zoba nkulu. Bantu baNkulunkulu iyona ndlela isitha ehlezi sithola ngayo intuba kubantu leyo. Because abantu abafuna ukunderstand ukuthi into ebalekile is ingaphakathi lakho, your soul, leli libuko uNkulunkulu. Ingaphandle lakho doesn't matter. Ingaphandle lakho igumbi, idokodo okumele ulihlambulule ulinakekele ngoba liyithempeli likaMoya Engcwele. Kumele ulihlambulule ngaso sonke isikhathi, lihlezi licwengekile, licolekile, lilihle. But ingaphakathi lakho ilona emele ufukuzele, emele ulondle, ilona emele unakekele kakhulu ngaphezulu kwayo yonke into. Ilona emele uhlezi ulibhona because ilona golide lakho lelo. So bantu baNkulunkulu, in as much as izinto eziningi singaziqondi, singazi-understand noma sihamba ngendlela esicabanga ngayo nesithanda ngayo, but we need to be careful of imphefumulo yethu ukuthi singagcini ingalahleki. Igcine ingalahleki ngenxa yezenzo zethu zobubi, because everything that we do physically influence ingaphakathi lethu. So we need to take care of our emotions, sizinakekele physically and psychologically. There's so many things ezihinda noma ezithinta our psyches, ezithinta izingqondo zethu. All the things ezenzakala emhlabeni, all the trauma, zonke izinto esezenzeke emehlweni ethu ade zenzeke ebumnyameni, traumatic. Abantu sebeqotshwa bedutshulwa right in front of izingane, traumatic. Abazali bashayane, bagengane right in front of umndeni, traumatic experiences. Kwenzeka izinto eziningi ezilikhulu ezinzima ongeze wacabanga ukuthi ungazibona ngehlo lakho wena umuntu. We are seeing iziphoko, we are seeing izilwane, we are seeing izimfene, ziningi traumatic experiences esiwabonayo ngamehlo ethu. We need to fix our psyche, otherwise we can go crazy, singahlanya ngampela. Thola ukuthi umuntu uthi usedinga isibhedlela sezinhlanya because ingqondo yakhe ayisahamba kahle, ayisafunctioni kahle because of all these traumatic izinto ezenzaka lapha emhlabeni. Of which lens abantu abaningi ekuthenini azathi umuntu ngcono ngiyibulala ngcono. Ayikho lento engiyiphilelayo emhlabeni nje. Inkinga engaka, lento engiyibonile, ingithusile, ingikhalisile. Azangadli mhlawumbe umuntu iviki lonke ngenxa yento ayibonile. Kuningi bantu baNkulunkulu. Sibhekene nenhlekelele, sibhekene nengwadla, sibhekene nezinto ezinzima ezilikhuni ezisilimaza emehlweni, zisikhubaze enhlizweni, zisikhubaze indlebe zethu, zisikhubaze ngaphakathi lethu, zisikhubaze emphefumulweni wethu. Sizithole sesikhala imicamelo ihlezi igcwala inyembezi, ihlezi bamanzi because there are many traumatic experiences and things ezingekho right ezenzakala lapha emhlabeni. And ngokwenzeka kwazo, that's the more izimpilo zethu zincipha. Because the more kwanda ububi lapha emhlabeni, the more kuncipha izinsuku zokuphila. uNkulunkulu akazivumelanga zonke lezi zinto ukuthi zenzeke. uNkulunkulu akadalanga ukuthi lezi zinto zenzeke ngale ndlela. But ngenxa ukuthi ziyenzeka, ngenxa ukuthi siphila nesitha, siphila namademoni, siphila nobumnyama, uNkulunkulu is seeing all these things. And ngokubona kwakhe konke lokho, the more kusondela ubuya kwaKristu, inkosi yethu lapha emhlabeni, the more kusondela ubuya komfelo wethu uJesu Kristu ezolanda ibandla lakhe. Ngenxa yazo zonke lezi zinto ezenzakalayo, ngenxa bonke lobubo wenzakalayo, ngenxa bonke lobumnyama, ngenxa bonke usizi, ngenxa konke ukukhala, ngenxa konke, uyabuya uJesu njengenkosi nomsindisi. Asimlindeni ngokubekezela, simlindeni ngothando, ngokuthobeka, ngokwenza intando yakhe. Singamlindi ukuthi size siwelele kwimoya engafanelekile. Singamlindi ukuthi size siwelele kungalungile ngenxa ukuthi sibone indlela inkinga ezingayo, indlela ilevel yestress engayo, indlela ilevel cha. But asimlinde ngokuthobeka, ngokubekezela nangokwenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini, because uzolanda abanjalo abakade benza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. So ihloko sethu nje namhlanje sithi izisebenzi zesitha ezingazazi, izisebenzi zesitha ezingazazi. Bantu baNkulunkulu, I want us to understand indaba yezwe lakamoya ukuthi lijule kangakanani. Izwe lakamoya lifana nezwe lenyama. Si ezweni lenyama kunabantu abahlukahlukene ngithi, kunabantu abade, kunabantu abafishane. Si ezweni lenyama kunemndeni, ezweni lenyama kunomakhelwane, kunabantwana, there's everything, different ages, different titles, different groups, different languages.
kunezinto eziningi ezahlukahlukene, and abantu abahlele ey'ndaweni ezahlukahlukene angithi benza izinto ezahlukahlukene. Same as ezweni lakamoya. There are different demons ahlukene ngama-levels wazo, ama-level wawo. There are different spirits ahlukene ngama-level wawo. Kunesitha, Sathane, la ehlala khona, kunoLucifer, kunoBeelzebul, kunabo bonke, o-Ashare, there's many, ngokwehlukana kwabo. And bahlukene ngama-statues wabo. Abanye, I was doing this research last week, where I was checking ukuthi kahle kahle amademon kanjani. You would see ukuthi amanye thola ukuthi ubuso obenyoni but umzimba owenyoka, uthola ukuthi unamaphiko, izandla ngizothe ezimfene, izinyawo ezendlovu. You know, all these demons and spirits hlukene, all these kingdoms emkhathini phansi kwamanzi kunezinto ezahlukahlukene. See, makhona amamemethi ingeza tsuka ukufisha ngithi ingaphezulu umuntu. See, makhona abantu abakhona thola ukuthi ngaphezulu umuntu ngezansi mhlawumbe uyinyoka, ngezansi uyisibankwa, ngezansi uyiscorpion, ngezansi uyinkomo. Kuningi kwehlukahlukene. All the different spirits, all the different demons ngokwehlukahlukana kwama-departments. Wow. But the unfortunate part ukuthi all these demons ayazazi ukuthi azophelelaphi, ayazazi ukuthi awasophinda ngene embusweni wezulu, and bonke most yawo aqhamuka kwinzalo yalezi zingelosi lezi eziwu-200 ezafika zona lapha emhlabeni, zashiya imiyalo yaNkulunkulu, zashiya lokho abakade zidlalela ukuthi zizokwenza, zashiya zakhohlwa umyalezo, zakhohlwa umsebenzi wazo ekade zidlalela ukuthi zizowenza lapha emhlabeni. Zabona amantombazane nabesifazane bebahle bencomeka, benza njani, bathanda wona, bathatha wona, baganiselana, benza zonke lezi zinto ezahlukahlukene, forgetting ukuthi babekade bezeni lapha emhlabeni. So ngale nkathi kungena ingelosi, ingena kowesifazane ongumuntu, ingelosi, mind you, i-structure sayo is not 100% human. So kungaphuma nanoma yini ehlukile. Phuma i-giant, kuphuma i-dwarf, kuphuma inyoni eyinyoni ngezansi, kodwa ngasentla igundwane. Kuphuma different structures ahlukahlukene. So abantu bakaNkulunkulu, all these different creations noma lezi zinto lezi esezikhona njengamanje ngokwehlukahlukana kwazo, nemisebenzi yazo yehlukahlukene kanjalo. Ngokwehlukahlukana kwama-department, nemisebenzi yabo ijule ngaleyo ndlela yehlukahlukene kanjalo. We need to understand ukuthi lapha emhlabeni yonke into yenzeka ngendlela yayo, yenzeka nge-influence thizeni, whether you are influenced by the Holy Spirit noma you're influenced by the dark spirit. But somehow there is a spirit esi-influenceayo indlela owenza ngayo, indlela okhuluma ngayo, indlela ohamba ngayo, indlela ozophila ngayo. But wena ozokhetha ukuthi uvumela muphi umoya ukuholele kuleyo ndlela leyo ufuna ukuthi uholele kuyona. Ngovumela umoya wamanga ukuthi uholele kuthina ukukhuluma uphafuza amanga nenkohliso, it's okay, kuzoba njalo. Ngovumela umoya wenkohliso ukuvumela ukuthi ukhohlise abanye abantu, it's okay, kuzoba njalo. Futhi mawuvumela umoya, because ezinye izinto sithatha ngokubona, ngokufunda nangokwenzeka kwezinto, and then umuntu agcine lokho. The more ugcina that kind of information, iyona ozoyikhipha, because that is what you believe in. Because in most cases abantu abaningi banokuthatha ngokuthi izinto ngoba sazi kwenzeka kanje, sikhule kanje, okhokho bethu kwasha kwacima, athathe leyo information ayigqibele kuyena, ayigcine, abese ngasafuni ukuvula the jar, because ingaphakathi lomuntu is like a jar. Kunesivalo esingqondo yakho, isivalo uyavala noma uvule. So for whatever information efika kuwena, whether umuntu uyaxoxela ukuthi yazi kunenyanga yokuthi kuba kuwena ukuthi ayithatha ingqondo yakho uyayivala ekuthenini mina ngihlangana nezinyanga ngize ngi-entertain lento le yangitshela yona, or uyayivula ingqondo yakho ihlale leyo information kuwena izinze, bese ngelinye ilanga you will remember it ukuthi yazi khona umuntu wangitshela ngenyanga ethizeni angihambe ngekuyona. So it's like a jar. But abantu abaningi, what they do njengamanje, they have accumulated yonke into ekhona lapha emhlabeni as ulwazi, ngisho kuthiwa lungamanga kangakanani, baligcwalisa baze bavala,
abasafuni ukuzwa lutho whether iqiniso kaNkulunkulu comes now ukuthi lizofuna ukungena nalo khona lizoba usizo empilweni yakho, but they want to hear nothing. Ngifuna ukubamba okhokho bami, nabo benza kanje, baphila kanje, bafa kanje. Mina ngifuna ukubamba nje yasekhaya, sikhuliswe kanje, amadlozi kwashe kwacimisa ingoma, ngazi kanje. Abambe kona lokho, kanti uNkulunkulu has come afuna ukuthi akhiphe konke lokho, because egcineni kosuku it's kulaya ekuthenini you are the one who has a choice ekuthenini what it is that you keep and what is it that you take off. But abantu abaningi abasafuna ukukhipha that information abakade babanayo. Number 1 yamanga, number 2 inkohliso, number 3 balahlekisayo. Abasafuna ukuyikhipha leyo information, bafake the rightful information which is the truth. Umuntu ebona kahle ukuthi yazi lento iyamanga, lento yazi angisizi ngalutho, lento yazi futhi iyangilahlekisa, lento yazi ngithwalisa kanzima, lento yazi ukuthi nokuthi, but afuna ukuyigcina khona kunjalo because I don't know, is it being afraid ukuthi kuzokwenzakalana? Is it being afraid ukuthi if I take this information out of my head? I do not understand. But ke isihloko sethu sithi izisebenzi zesitha ezingazazi. As I was saying ukuthi ezweni lakamoya there are many spirits, many demons, many kings from the kingdom of darkness. And there are many angels, many spirits of light, many spirits of inkazimulo from the kingdom of light. There are kunamakherabi, kunamaserafi, kunalo lonke uhlobo lwey'ngelosi, oMichael, oGabriel, oUriel, kunalo zonke. Kuyaliwa ngaso sonke isikhathi. There is always a war. Because ngalesi sikhathi ukhuleka wena ugoqile ekhaya, ubiza uNkulunkulu, ucela, mhlasimpe uzuzile nokudla. uNkulunkulu ayithumele i-answer yakho noma athumele impendulo yalo mkhuleko wakho. Qhamuka uBhezebuli azovimbezela, alwisane nale ngelosi le elethe impendulo yomkhuleko wakho. And then mabelwa kuleyo war, that war can take as many as a week. It can take as long as 2 months. Kulibele kuliwa. But umbuzo uthi, wena are you willing to wait for the Lord ukuthi agcina zakuphendulile? Uzolinda yini ngokubekezela so that uzokwazi ukuthi uphenduleke? Noma ngeke uzulinde? Because ngale nkathi elwa uBhezebuli elwa nale ngelosi, ulwela ukuthi wena uze ugive up, ulahle ithawula uthi hayi shuthi ayikho lento yabaNkulunkulu, ayikho lento yabokhuleka, shuthi uNkulunkulu unabantu bakhe abama-favorites usiza abathanda ukubasiza nani, abanye abantu akabasizi kwasha kwacima. And then ngale nkathi usugive up, usiyawina-ke. And then uBhezebuli izothi mbuke, uyambona umuntu wakho, hambe kanjalo i-answer yakho. Ngale nkathi usugive up-ile, and then he will come. Kube ngazuthi uzokuphendula-ke yena ngendlela ezoba ngeyakhe, ngendlela ezoluthikisa wena so that uzolahleka endleleni. Abanga-ke mase usulahlekile, usuluthekile, bese kwenzakalani? It is a huge war bantu baNkulunkulu esibhekene lapha emhlabeni. Inkinga enkulu. And the more isitha senza ukuthi abantu bangasondelana noNkulunkulu, sikhanda sure ukuthi okay, uma bengasondelana noNkulunkulu bazoqhubeka basebenzele mina, bazoqhubeka benze intando yami. Ngoba kulwisana nabangcwele kahle, kulwisana nabaphathi beqiniso, abaphathiswa bezimfihlakalo zasezulwini. So ukuze balwiswe kuzosetshenziswa everyone around them. I'm counting every child engasondelana nabo. I'm counting every family member engasondelana nabo. I'm counting church member, if so. I'm counting izinkinga zezinto zezimali emhlabeni, whatever problem. I'm counting all of that. Ukuze ukwazi ukuthi icebo laNkulunkulu livimbezeleke, lingalinge lafezeka ngalezo indebe, ngalezo inyawo, ngaleyo mzimba, ngalelo thempeli. It's just a huge war. So uma ukhula kwezikamoya, uzikhandla, uzinikela, usebenza ngamandla, usebenzela ukuveza ukukhanya kubantu. The fact that you are brightening, you keep on brightening the light, usho ukuthi uzobonakala. Akekho umuntu ongathi ekhanyisa isibane kumnyama asikhanyise ba bese singasabonakali. Never. For whosoever osebumnyameni,
lo osikhanyisayo isibane sikhanya bha, ila khona wonke amehlo abantu ezothatheleka asondele abuke ukuthi hayibo lo wesibane esikhanya kangaka, what is happening? Because siphila ezweni lapho khona ubumnyama buthanda ukubusa, that light will be a spotlight to what that person okhanyisayo leso sibane. So it's like usestage ubona wonke umuntu. It's like uphezulu ebuilding ubona bonke abaphansi, because they have shined that light so bright. Which light? Izwi lenkosi eliyisibane elisikhanyiselayo kuzo zonke izona, elisikhanyiselayo kukona konke. And if ungumuntu oliphilayo izwi, you are busy shining that light super bright in such a way that ubona bonke elibakhanyiselayo bengakufuni, liyabaxhopha. Angiphathi-ke the fellow demons, the fellow bad dark spirit, yabaxhopha kakhulu. Angiphathi if ima-spirit ezohlala kubantu noma izuzela kuleyo mzimba, they will influence that kind of person ngama-beliefs wakhe, ngobuthakathaka bakhe, nge-character yakhe, ekuthenini aze azokhuluma with that certain person oshine the light so bright ukuthi ngeke awukho right nani. They will use each and everything, whether impilo yakhe, whether izolo lakhe, whether whatever anayo, ukuthi wena Nkosi yami ufunde kanjena, waye nje usukhethe nje ukuthi vele udele yonke into nje, udele imisebenzi, udele zonke izinto, Nkosi yami ngeke buyele esikoleni nani. They are using a certain tip and technique so that that light leyo muntu ezoyicima azothi oh yazi uqinisile Nkosi yami, mina ngineyitifiketi ezo-1 no-2 no-3, and then they stop ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, and then they stop shining the light so bright. They will say hawu Nkosi yami, buka nje Nkosi yami impilo yakhe sibheda kanjani, buka nje uhlupheka kanjani. And then nabo if those words they succumb, bathatha indawo azinze kubona, they will see ukuthi yazi ngihlupheka ngempela, and then they will turn the lights off, bahambe bayofuna imali. Satan has won. Demons have won. Bad spirits have won. Because bazobe sebe-achievile igoli yabo ukucima leya light. Bazobe sebe-achievile igoli yabo yokwenza isiqinisekiso sokuthi abekho abantu abakhanyiselekayo ngezwi likaNkulunkulu eliyisibane ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu kumele si-understand ukuthi there are many things ezosetshenziswa. Whether kuzosetshenziswa ukuthi hayi ngcono uphile kanjena, ngcono wenze kanjena, no ungakwenzi. Just because you just want to be the light of the world. Never let anyone ofuna ukuyicima leyo light, because uNkulunkulu nobuNkulunkulu obuyishinayo so bright so that abantu abaningi bezosizakala. Because it's all about abantwana bakaNkulunkulu. It's all about ukukhansela abanye abantu. Because njengamanje abantu sebeyicimile ibandla zabo, abasafuni nokukhanya okukubo. They've turned them off. uNkulunkulu ebakhanyiselile ngezwi, baningi abangcwele emhlabeni wonke, but that bright light abasalikhanyisile ngeqiniso eliphelele. They've turned it off. I don't know for whatsoever good reason, but they've turned it off. That bright light uJehova wedalele ukuthi bakhanyisele abanye abantu. Sesiciniwe manje, sebesicimile njengamanje. And as I was saying, by brightening that light, kusho ukuthi you will be seen both physically and spiritually. Okwenza ukuthi whoever hates the light alangazelele futhi asebenzise konke anako ukusicima lesi sibane. Physically you will be seen ukuthi lo ohlezi eshumayela, uhlezi njalo nje yena enkonzweni, inkonzo this and that. It's all about uNkulunkulu njalo yena nje ukhuluma izinto azikhulumayo nje, it's all about uNkulunkulu, it's all about ukukhanya, it's all about iqiniso, it's all about this and that. Physically you are seen. Physically you are noticed. Physically you are looked at. And spiritually angiphathi, because you are praying so hard. You are fasting so hard, and when you are fasting, you see many things ezenzeka spiritually, and as you see many things, you are seen as well now. Uthi nange sibona.
It's just like mhlawumbe umuntu ezothakatha ebusuku ozophuma nje emnyango ekhaya kubo uzombona ngithi. So uzobona kuqala ukuthi hayibo nangu sibona hayibo. So the more you see many things, the more you are seen. Because ama-spirits agcwele la emhlabeni. Agcwele ayabusa. Now, the thing is, something nje sengiyifundile ngesitha, or one of the things esengiyifundile ngesitha ukuthi senze izinto zenzeke yazi. Yonke into nje senze isiqinisekiso ukuthi yenzeka. So uma sisakudinga, he creates all situations and all opportunities so that you can fall. Uma sisakudinga la, sizama ngako konke kusemandleni ukuthi uwe. Nanoma kuthiwa sizama ngayiphi indlela. Just so that you will fall wena muntu. Sizame. Cause into eyinkinga, it's that annoying light that you keep on brightening the lights, which is the truth of God. It's super annoying to imimoya. It's super annoying to isit. It's super annoying to amademon. That is why they try by all means to make it off. And isithi singakunikeza nanoma yipi excuse. Yabona isithi sinendlu nje egcwele ama excuse. Mawufuna isizathu sokuthi ungayi enkonzweni. Mawufuna isizathu sokuthi ungazili. Mawufuna isizathu sokuthi ungakhuleki. Kulate sebusuku, ngikhathele, ngibuye emsebenzini. Ngeke ngikwazi ukuzila ngizophelelwa amandla. Ngeke ngikwazi ukufunda izwi mina iBhayibheli ngili-understand. There are many excuses. There are many reasons isithi sokunikeza wona just so that ungeke ufinyelele in the light le uNkulunkulu afuna ukuthi ufinyelele kuyena, because we are capable of anything bantu baNkulunkulu. We are not limited to anything futhi as well. Now, when it comes to izisebenzi zesitha, I'm not saying everyone is an agent of isitha. Cha. Akhona ama-agents azaziyo. Yabo laba abasebenza emkhathini bayazazi ukuthi ba ama-agent esitha. Bayazazi ukuthi bazinikelile. Bayazazi futhi ukuthi bayophele lapha. But kukhona izisebenzi ezingazazi zesitha. Just like thola ukuthi uyayiphilela nje wena umuntu uyilungele basho njalo athi mina ngilungele Nkosi yami, hawa angikaze ngashaya umuntu, angaze ngenza lutho kubani, ngi-right ngi-1 no 2 no 3. So these people that do not know themselves ukuthi they are actually working for isitha, abazazi abaqonde. Now there are many and multiple of them. Abanye bayazazi, like I was saying, and abanye abazazi. They are just people who want to keep life as normal as possible. Khona abantu abathi impilo siyazi normal ngalendlela. Whoever is going to bring something abnormal, ilo muntu lo esolisana naye. Just like amademoni into ayifunayo ukuthi wonke umuntu ahlale engcolile ngithi, wonke umuntu ahlale ephuza ebhema. That is what is normal to them. So whosoever who is going to come with something ezokwenza ukuthi abantu bashintshe, bahluke, bangabi lento, that is abnormal to them. That is not normal to them. Ayikho right lento. So lapha emhlabeni abantu baphila impilo ukuthi okay, sonke kumele sidle kanjena, sonke kumele sidle ijunkie, sonke izonke izingane kumele iphile ngokuthi iqale ihluphe eqala, sonke kumele kuphile impilo ukuthi ebusuku kuyalala ngekho kumele avuka aphupha amaphupho, sonke kumele singawakholela amaphupho, sonke people yona impilo abafuna ukuthi ibe normal. Sonke kumele siye ngesonto esontweni, sonke kumele sikhole ngalendlela, sonke melunuke ekhanda mele wenza ukuthi. And when it comes someone ozofika with something different, kubonakala ku abnormal. Fana na when it comes to this fellow system eyakhona lapha emhlabeni, ukuthi isikole, crash, primary, senior, high school, varsity or college, and then uyofuna umsebenzi. Nayo leyo msebenzi, udokotela, unesi, uthisha, ummeli, imsebenzi nayo. If you come with something ehlukile, ila khona sekubukeka usuyabukisiswa ukuthi lo weza nento ehlukile yena indaba. Baqale bagxeke because abantu bafuna inormality yabo, bafuna into ejwayelekile kubona. Bafuna zonke ingane zibe uthisha, bafuna zonke ingane zibe abameli, zonke ingane zibe odokotela.
Mozoqhamuka wena uzothi we orthopodist. I'm just creating a name ehlukile. Orthopodist. People will start looking at you. Kwakuyini yona leyo? Kwakumhlolami orthopodist. How izinto ezingazazi? How? Because people, they believe ekuthenini into enormal into abayijwayele. They want everything to be at the level of normality ngaso sonke isikhathi. Whereas bantu baNkulunkulu ilizwe lakamoya, there's nothing ongathi normal ngayo. Izwe lakamoya lijulile. Izwe lakamoya liyasinda, liyesabeka. Njenga noNkulunkulu esabeka. There's nothing normal ngezwe lakamoya bantu baNkulunkulu. As I was saying ukuthi I was doing research ngama demon nama spirits. Ungazi uthi normal lento ukuthi ikhanda libe inkawu, izinyawo zibe igundwane. Is that normal? Emehlweni ethu. Is that normal ukuthi kube umuntu ngenhle kube inyoka ngezansi? Is that normal? No, there's nothing normal about that. So bantu baNkulunkulu, why ngaso sonke isikhathi thina yonke into sifuna ukuthi simeje sibeke in the physical state ngendlela esofuna ngayo soqonda ngayo? Ngiyakutshela ukuthi ngelinye ilanga sisibona izinto ukuthi kanti azikho normal kangaka. So kuyosimangaza lokho, kuyosithusa futhi kuyosibulala. You will die because of trauma. Ngenxa ukuthi ubone idemon, walibona ngamehlo. At least there are portraits awenzakala ama-movie. La kuvela khona oma-Venom, kuvela zonke lezi zinto bayasitshengisa. Because ama-movies are-create Illuminatis, Freemasons. Laba bona labantu basemkhathini, bona labantu ababusa amademon or whatsoever. Bayasitshengisa all the portraits as ama-movie. Uzothi wena into creative nje, it's just it doesn't exist. Hey. I promise you bantu baNkulunkulu, zinkulu lezi zinto, zisabeka lezi zinto, ziyamangalisa lezi zinto. There's nothing normal ngalezi zinto. So asingacabanga ukuthi yonke into kumele ihlezi ibe normal ngaso sonke isikhathi, because yoshiya ulwazi. Siyokhohlwa ukunderstand ukuthi kumele si-expect okukhulu ngaphezulu kangakanani. We must always expect the unexpected out of everything. Because if isothi hayi silindele ukuthi ube kanje, mase ngasabi kanjalo bese siyathuka, bese siyamangala, bese siyakhala, bese siyayibulala, bese senze njani if ingasenze kanjalo. So if abantu kwenze okwehlukile, the influence of ubumnyama will make them want to change their life to normality as possible as it can happen, using different characters as possible as ngengabeka bantu baNkulunkulu ukuthi abantu they will see ukuthi lo wehlukile, and then ubumnyama buzosebenzisa that person obelievele ekuthenini no ayikho normal yanto to go and influence that person, amtshela ukuthi kahle kahle hayibo le mpilo yakho ayikho normal, ishintsha kanje. So that engeze veze leya light, so that engeza akhazimulisa uNkulunkulu ngale yandlela uNkulunkulu amnikeza igunya lokuthi afinyelele kulilazinga. So the fact that you believe in this kind of normality when as a person, you're going to be used to influence that person as well to believe in that normality. You're going to influence that person as well to believe ekuthenini oh iyona ndlela le. What about lesho uNkulunkulu? What about ukuthi umiyali? What about ukuthi umuntu ositshela konke umdalo wezwe nomhlaba? What about the fact that umzali owazi yonke into ngezimpilo zethu uJehova udala izwe nomhlaba? Uyena umqondisi, uyena ositshela konke, uyena owazi konke, uyena owazi namhlanje izolo kusasa, wazi yonke into ngezimpilo zethu. Usibonelela kona konke futhi ngaso sonke isikhathi. And then thina sifuna ukubona ngabanye abantu ukuthi baphila kanjani. Sifuna ukubona ngabanye abantu ukuthi benza njani. Sifuna ukubona ngani. So as in lakamoya, in the spiritual warfare, sibonakala yonke into esiyenzayo. It's just like there's a camera that is roaming around. Buna wonke umuntu. Kind of this game. I don't know if many people know it. It's called The Sims. The Sims. Yeah, game ukwazi ucontrol umuntu. You are controlling that person from above. Ucontrol ukuthi okay uyavuka manje, andlula umbhede,
ahambe mase phisiwe ahamba etoilet, mase sekuwukuthi edinga ukugeza ahamba ebathroom, mase lambile ahamba ekitchen. You know, you're controlling the person from above. I want to promise you something, bantu baNkulunkulu. From the confirmation of incwadi kaPetro, wesibili chapter 3. I think it's lapha verse is either 10 or 16 or around there ezansi. La isho khona ukuthi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane. Okusho ukuthi we are controlled from above. We are controlled by the Spirit. Thina singabantu siyiflesh, we are controlled, you maneuver around. But because we have souls, asibona amagobolondo nje kuphela uNkulunkulu asidalanga sawo amagobolondo. Because sinemphefumulo. You have the will to say yes and no. Because umphefumulo, you have the will to control ingqondo yakho. Because umphefumulo, you have the will to control izenzo zakho. And leyo will leyo noma lelo gunya elokuthi uhlalele ukuthi uvumele udedele umoya ongcwele uthatha indawo yawo bese wenza umsebenzi waNkulunkulu ngesikhathi othanda ukuthi wenze ngawo. Besho njalo uPaul ncwadi yabaseKorinte chapter 6 verse 19. Anazi yini? Sorry baseKorinte kuqala chapter 6 verse 19. Anazi yini ukuthi imizimba yenu ithempeli kaMoya oNgcwele engabele nenzela noma yini ngayo. So idokodo leli likaMoya oNgcwele. You are not out to do anything ethando wena ngayo, but you are supposed to do everything ethando uNkulunkulu ngawo, so that uzophelelisa icebo likaNkulunkulu, uzoliphelelisa ngezindebe zakho, because uzisebenzelela wena. But unfortunately kuzokwenzeka if umzimba wakho ungawuhlambululile enough ukuthi ucontrol umoya ongcwele, ugcina usucontrol umoya obumnyama. That is why namhlanje sinezisebenzi zesitha ezingazazi, because abadedela umoya ongcwele ukuthi ubasebenzise. Mungadedela umoya ongcwele udedela abanye. Bake bathi abafundisi abaningi, uma ungakhonza uNkulunkulu ukhonza isitha. Guarantee for sure. Cause umyalelo wodwa wesitha uthi umuntu engenzana noma yena ngithi. And uJehova akashongo njalo. Yes, we have a free will. But this free will uJehova umdalo sinomhlaba sibusise ngayo, ukuzivezela ukuthi usithanda kangakanani. Ngoba uNkulunkulu akacontrolana akaphoqani futhi ngenkani. Otherwise ukuba uphoqana ngenkani, ngabe shuthi lamazwi ayishiwe isitha ayiqinisile ukuthi uNkulunkulu ononya. But guess what? Isitha siyakwazi ukuphoqa ngenkani. Idlozi lakho lifuna inkomo, likugulise, likugingqele imoto, likwenze yonke into, liswe likuphoqa. Likugulise, likulalise phansi uzace ube ukuthi liswe likuphoqa. Kuthiwa hayi kufuneka ukuthi ayemanzini awuthosa ngamanzi ewenza ukuthi amagobongo warabu kwasha kwacima. Lisuke likuphoqa. Awusuwenza into ongayithandi manje, uthanda esikoleni akusayeke esikoleni uyagula. Uthanda emsebenzini akusayeke emsebenzini uyagula. Uthanda ukwenza ukuthi awusakwenzi lokho uyagula. Swele kuphoqa. Base uJehova umdalo wezulu nomhlaba is always giving you a free will to uthi nje woza kimi. Just come to me. Konke ukusindayo, konke okunzima, konke ungalungile, just come to me. And then mase usufikile kuyena, uyena uzokusiza kona konke. But senze njani? Asifuni ukuya kuyena. Senze njani? Sifuna ukuhlala la sihleli khona. Khona isise sesifica kahle. So, ezweni lakamoya siyabonakala yonke into esiyenzayo. Whether ulele, you can be seen. That is why moya kwazi ukuthi ifike izama ukudlengula ephushweni. Izama ukudlengula ulele kanjalo. Because uyabonakala. Number 2, uyaphupha. You are seen. That is why sikwazi ukuthi masiphupha sihlangane nemimoya ikhulume. Ithi wena ukuthi whatever sukuyisho ngaleso sikhathi. Because you are seen, as you can also see. Number 3, whether uyadla, you are seen. Bonakala ukuthi lento idla right noma ayikho right. That is why uNkulunkulu ekwazi ukuthumela ngomoya wakhe ukutshela ukuthi ungakudli lokho.
ungakudli lokho because kubonakalile ukuthi kahle kahle lokudla lokho khona obuthakathwe ngakho. Akuyalezi uNkulunkulu no ungakwenzi. Senze njani yonkani yakhe limale thina kodwa ekugcineni. Whether uyavuka, you are seen ukuthi nange sevuka njengamanje. Whether uyageza, you are seen. Whether uyadlala, you are seen. Mawuxoxa, you are seen. That is why uthi mawuxoxa nabantu cause influence ekaza kubuza imibuzo personal because unomoya omona ngaphakathi. Ubuza uthi, oh, kambe wathi lapha emsebenzini wakho usebenza insuku engaki? Unganaki nje nawe. Uphendula, uyazi ngisebenza izo5. Kanti uyazi ukuthi ekhosombeni yakhe uyosho ukuthi lezi insuku ezo5 mayikhathwe zibe 2 noma nobe lodwa. Kuningi okwenzakalayo. There's spiritual warfare. But we need to fight ngaso sonke isikhathi. So abantu bayizisebenzi zesitha benganakile. Bayizisebenzi zamadimoni benganakile. Just so that kuzocimeka whatever light izama ukushine bright. Brightening for everyone. Brightening for the whole world. Brightening for everything, every living creature. So as I was saying, konke kuyabonakala futhi konke kuyezwakala. Now in the spiritual realm, whatever that you say ngezindebe zakho goes as a frequency and as a vibration. Kuzwakale kuyona yonke imimoya ekhona roaming around. Kuzwakale ukuthi uthe uzozila ukudla. Thunyele imimoya yake 100 izokuvimbezela nje ukuthi ungazili ukudla. Uthe uzokwenza ukuthi asimvimbezele so that engeke azakwazi ukuthi ayenze leyo nto. Because whatever umuntu asuke ezama ukuyenza so kuyinto ezomthokozisa at the end of the day. Uzojabula because uthe yazi ngifuna ukuvuka ngiwashe ngiclean ngifuna ukupheka ujeqe. Into ezokujabulisa leyo ngithi. But because there are many spirits akhona around amelene nokuthi ujabule azokhanda isiqinisekiso ezokhanda show ukuthi wena gcina kwenzanga lakho. Just because ukhiphile ngezindebe zakho wathi ukuthi kukuthi kuzovumbezeleka lokho bese usuku lakho ugcine luphelele ungabanga right. So as I was saying, this spirit abona this light asezweni laka moya mebona ukuthi nangu umuntu oyinkinga. They use agents to try and stop the shining light from shining kangaka. Let's say you decide to fast. Immediately uzozanya imizamo neplan yokuthi either uyagqilazwa ukuze ungayiqedi noma uyalingwa up until you fall or awiqali at all. Kube nezaba nje shonile nale. So because for every covenant esiwenza noNkulunkulu you eventually get an award after all of what you have done. But ngoba iyaziwa iglory kaNkulunkulu wenza isiqinisekiso sokungaphumeleli kwaleyo fast yakho. Kusuke kunokuningi okuzayo, kusuke kunokukhulu okuzayo by that fasting of yours. But because they understand the glory of the Lord, that is why wenze ukuthi ungalingaza zayiqede. Now lama agents ndini, they get sent to your life. Samuntu wakini, samuntu engathi uyakuthanda, samakhelwane wakho engathi uyakukhathalela, samntwana engazuthi uzohaka or uzocela something. Because ziningi izinto ezisetshenziswayo. Ubuthakathi ezimalini, ubuthakathi ngezimpahla zokugqoka, ubuthakathi ngezinto eziningi ezahlukahlukene. Setshenziswa that person ozocela wena uthathe ngokulunga uyasiza nanani kanti no. There's darkness busy working behind closed doors. So bafike bakhulume nawe ngendlela mhlawumbe let's say you were busy fasting base bathi oh waze wazaca buka wonke kanjani bazothina abantu kwasha kwacima. Ngaleyo ndlela baze bakwenze uzithandabuze, baze bakwenze uzobona ukuthi ayikho lento.
and bakutshele ngendlela ozofa ngayo, and they just instill ifear, which is into ehlangene nesitha. Usathane ufaka isifear, usathane ufaka ukwesaba ngaso sonke isikhathi. Buka umncane kangakanani uzofa, buka onde kangakanani awe. He's the one who instills fear kubantu so that abantu bezoyeka whatever into esibuke beyenza ngaleso sikhathi. Now, as they all say these words towards you, uma sebehambile, because bazofika bakhulume wonke lamagama, bakhulume, uyalalela ngithi, uyabathobela ngithi, uyabahlonipha ngithi, bakhulume wonke lamagama. And then the reason why besho wonke lamagama, it's because there is a spirit ekade vele sikuhlebela wonke lamagama, but ngenxa ukuthi awusilaleli, ulalela uJehova, bese kusetshenziswa the physical being. Mayifika la izosho the same thing, bazothi sebehambile. Bese lamazi lespirit siqhubeke sifuna ukuzowasho. Masiqhubeka siwasho, manje usuyasilalela because usuzwe nabanye besho the very same thing. Now the spirit is saying the very same thing as well. Usuyalalela ke, usuyathobeka ke. And then bese siyathatha indawo ukuthi usuyazibona ukuthi hayi, kusho ukuthi ngampela kuwukuthi, shuthi ngampela ngirongi, shuthi ngampela ngenza kabi, shuthi ngampela ngiyabheda, shuthi ngampela ngihambe ngakho, shuthi ngampela ngizofa. Because bona into ebekade isebenzwa kubona ukuthi basebenzele ukuthi ukwazi ukulalela the spirit. It's like ubaba wengane, mhlasimbe usexabene noma wengane bahlukana, you know, afike kuye esethi uzoqeda ngaye, mhlasimbe ufike uzombulala or something. Bese kuthunyelwa ingane thizeni ukuyombiza, go and call that lady, cela ungibizele uma wengane yami kanje kanje. Aqamba amangathi hayi ngiyusibanibane, utshela ukuthi usibanibane ombizayo, because uyazi ngeke ezeze vele, because baxabene nani. So uma esezwe ukuthi yilo muntu, wena ke ngokungaqondi umbize kanti sekuyophela ngaye. So wena as isithunyi, you're just gonna go there, how uyakubiza usibanibane kanje kanje. You don't understand the kind of relationship and how deep i-fight yabo is. You don't understand ukuthi kwenzakalani, bakuyiwo engakanani. Whether you are just being used to go and call them, khona bezoza. Athi umuntu esecane ngikhulumela nonkosikazi wami, ngiyazi ukuthi ngimenza ukuthi bakhulume na, hawu Nkosi yami ngixolele kwasho kwacima, and then uzosefika bese nawe uyakwazi ukuthi umlaleli. I hope this makes sense, bantu baNkulunkulu, ukuthi it's like you are being told into engamele ukuthi uyizwe, so that lo ofuna ukuthi uyizwe ezokwazi ukuthi ayifinyelelise kuwena. Uyazi ukuthi la magama amanga, uyazi ukuthi ayinkohliso, but if eseshiwa na abanye abantu, ingale nkathi usuzoqala mhlawumbe wathathe serious. Uyazi ukuthi akona lokho, uyazi ukuthi akunjalo, but if sekufika omunye umuntu owahlukile, you start now to realize ukuthi yazi mhlawumbe shuthi uqinisile. Abantu abaqondi ukuthi isitha sinonya kangakanani. Abantu baNkulunkulu isitha sinonya. Asinendaba namizwa yakho, asinendaba nanjabulo yakho, asinendaba nakuthula empilweni yakho, asinendaba nakukhanya, asinendaba nokuthi ujabulile, usizakele, asinendaba nalutho. But selfish, sinendaba nazo. So abantu abaqonda ukuthi isitha sinonya kangakanani, futhi sinonya lodwa, asifuni lutho oluhle. Siyabulala umthetho waso. John 10:10. Isela elibulalayo libhubhise. Isela elibulalayo libhubhise. Tell me, likhona isela elinonembeza? Cha. Likhona isela elicabangela omunye umuntu? Cha. Kanti usuke ezicabangela yena. Ubona ukuthi nayo imali lapha esikhwameni, uyicabangela wena, eyakhe nje lo yamuntu. Ubona ukuthi nayo imoto, uyicabangela wena ukuthi intshontshe eyakhe akuyona yakho. Nakho umsebenzi, ufuna ukuthi umphuce wena, owakhe akuwona wakho.
unonya. Isela likanjalo linonya ngaleyo ndlela. Kuyabulala futhi. Tell me, khona umbulali onenhliziyo enhle? Obo, akekho futhi asisoze ababikho. Ukhona umbulali ononembezo ocabanga ukuthi inkosi usecabanga ukuthi nje mangiqedile nje. Bengaqeda nje ngaye kuzobe seku-right. Bese liyabhubhisa-ke isela. Awubonga usathane. Because mase sengitshotshile wakufaka esihogweni ngokubulala u-end up laphayana. And then bese-ke uhlalela ukubhubha-ke. Because whosoever vele osesihogweni usuke selinde ukubhubha vele already. Sebelinde ukuthi kubhujiswe imiphefumulo yabo ngomhla wokuphela. Ngoba umphefumulo awufi, phela uyabhujiswa. So isitha sinonya abantu baNkulunkulu. Asinendaba nawe, asinendaba nenjabulo yakho, asinendaba ukuthi udlile, asinendaba ukuthi ugcobile, unani, ujabulile, ubukeni, uthandane, ulele, ufudumele, urelaxile, ucomfortable, wanele. Asiyilimit futhi sona. Unlike thina abantu sihle siyilimit izintweni eziningi. Sona siyilimit nakancane. But sihlezi sifuna ukwenza konke, sifuna ukuzama konke. La sothola khona nje ithuba. La sothola khona nje ithuba. La sothola khona nje indlela. Voila. So bantu baNkulunkulu kumele sazi siqonde ukuthi ubumnyama bugcwele lapha emhlabeni. Asingabuvumeli busebenzise indlela engekho right. But uzobona kanjani ukuthi usetshenziswa ubumnyama because izisebenzi zesitha ezingazazi. Uzobona ngokuthi uhlezi uphikisana nento ehlangene noNkulunkulu. Uzobona ukuthi ucikeke makuthiwa khuleka. Ucikeke makukhona umuntu okhulekayo. Uhambe umtshela ukuthi akayeke lento ayenzayo. Into enjalo leyo. How can you tell someone that is praying deeply umtshela ukuthi yeka lento ayenzayo? Does that even make sense? Wena uyanjalo nje enkonzweni. Uyisebenzisa ubumnyama ungazi. Ngijalo nje wena uyazila. Uyisebenzisa ubumnyama ungazi. Everything ehlangene noNkulunkulu umumelene nayo. You are isisebenzi sesitha esingazazi. Whether wena uhamba ngamabhilisi wakho ukuthi emhlabeni mina ngikholelwa kanje kanje. The fact that ukholelwa kona kuzoklesha kuphikisana noNkulunkulu. Then uyisebenzisa sesitha esingazazi. How about we always seek understanding ezintweni zonke abantu baNkulunkulu. Ukuthi kungani, ukuthi kwenziwa yini. Why lokhu kanje, lokhu kanje. Instead of ukuthi sifuna gijima siqhamuke sesigxeka. Siqhamuke ask. Why wenze kanje? Why uphile kanje? Why udla kanje? Why ugqoke kanje? Just ask. It's as simple as that. And when you get an understanding, ila uzoqonda khona ukuthi oh, kahle kahle konke lokhu ukusiza kanje kanje kanje. But if ungakwenzi lokho, I promise you, uzomelana nabakwenzayo. And ngaleyo ndlela uyisebenzi sesitha. The more uyisebenzi sesitha, cabanga uzozuzana. Cabanga uzogainani. Uzozuza lokho kuzozwa isitha. So in many cases, kumele siyazi abantu baNkulunkulu ukuthi there's always a solution out of everything. Yena into engiyithanda kakhulu ngoKristu. Uthi noma sibona ukuthi sisebumnyameni sisodakeni sisobishini, asilule isandla. Athi woza. Athi woza. Afuna ukukudonsa. Afuna ukukudonsela kuyena. Afuna ukudonsela ekukhanyeni. Afuna ukudonsela ekulungeni. Afuna ukudonsela emnyalelweni yakhe. Afuna ukudonsela ebungcweleni. Afuna ukukusiza. Bathi umbuzo uthi uyasizeka yini wena? Uyayaleka yini wena? Uyadonseka yini wena? Ngendlela athanda ukuthi akudonse ngayo. So noma ubuyisebenzisa sesitha ungazi. Nakho umyalezo namhlanje ukuthi
Stop ukumelana nabantu bakaNkulunkulu. Stop ukumelana nabagcwetha ukuthi hawu lo mprofethi amangayikho nje le nto. Hayibo. Usuqonde kampela ukuthi hayi wena nje udlala hayibo. Usebenzise ubumnyama kutshele. Isebenzise sithi. Stop that. Buyele kuKristu. So ngoba sinoJesu ongummeli futhi oyihlawulo lezi zonke izono zethu, nomoya weqiniso, umoya ongcwele esinaye, siyakwazi ukuqondisa ezintweni zonke ngoba usazisa konke kungakenzeki enzela ukusisiza nathi-ke masizisize impela ngokulalela, ukuthoba, ukuzwa kanye nokwenza intando kaNkulunkulu. Yona indlela esingayisiza ngayo leyo. Ngabe uyamesaba uJehova? Ngoba ufuna lokho. Manje-ke izolo uJehova uNkulunkulu akufunani kuwe ngaphandle komsabe, umthande, umkhonze. Bese ugcina imiyalelo yakhe, nemiyalelo yakhe ayinzima. Ufuna lokho nje uJehova kithi. Ngabe uyamsaba yini ngokwanele? Uyamthobela yini? Uyamkhonza yini? Uyenzeni imiyalelo yakhe? Because ngokwenza kwakho imiyalelo yakhe ngokuyigcina njalo, that is when uzokwazi ukuthi uhlalise ebukhoneni baNkulunkulu. That is when uzokwazi ukuthi umoya kaNkulunkulu ukwazi ukuthi uhlale kuwe ukusiza ezintweni zonke ngoba siyaphambuka. Sona mihla namalanga. Shelela nsuku zonke. But sidinga umoya kaNkulunkulu ukuthi ukwazi ukuthi sisize kukona konke ukungalungi nokushelela. Nazona zonke izenzo zobumnyama ezimpi ezinengekayo. Ezingathandeki futhi. So ezintweni zonke abantu bakaNkulunkulu asiqonde ukuthi kuningi sike sikwenze singanaki, singazi. Kanti usisetshenzisela ubumnyama ungazi, ungaboni, unganakile. Ungamelani nomuntu kaNkulunkulu. Ungamelani nentando kaNkulunkulu. Ungayisho into ongayazi. Calling other people but demonic. Banamanga, banenkohlisi, banokuthi nokuthi. Ungazi. Ungabuzanga. How about we consult uNkulunkulu? Because indaba ikanjalo phela abantu bakaNkulunkulu. Iyona into ekumele siyenze leyo. Uyabona ukuthi kunomuntu ophila kanje. Consult uNkulunkulu ukuthi Nkosi, kahle kahle kuyiqiniso kangakanani? Uqiniseke kangakanani lento akayishoyo? Consult uNkulunkulu nokuthi umelane naye just because wena ukholele ekuthenini lokhu ukuthi nokuthi. Ask uNkulunkulu ukuthi lo muntu ungubani. Ask uNkulunkulu ukuthi lo muntu uphila impiloni. Ask uNkulunkulu ukuthi lo muntu kungani enza kanje. And ngokubuza kwakho uNkulunkulu uzo-understand ukuthi le mpilo ayiphilayo kahle kahle impilo yasezulwini. Le mpilo ayiphilayo kahle kahle impilo yalezo uNkulunkulu ngayo. Lento ayenzayo zonke lezi zinto azenzayo utshela uNkulunkulu and uphila okukaNkulunkulu okungcwele, okumngcwelisayo ngaso sonke isikhathi. Kunokuthi ugijima usugxeka. Ugijima ususho into oyithandayo. Ask. Qala. Kuzothi masusumbuzile uNkulunkulu uzokunikeza a full understanding. Mase so understanda uzoqonda ukuthi okaNkulunkulu asingamelani nakho. And only people who are smart abazi ukuthi kumele babuze yonke into. Bangavele nje baqhambukele nje bakhuluma into ongayazi. Ungabe isibula sokuvuma into ongayazi nokuphika into ongayazi. Because yoze usuprovele ukuthi kahle kahle njoba kade uyiphika bekumele uvume. Njoba uyivumile bekumele uyiphike. Uzwenze njani? Are you going to go back? What are you going to do? Sorry umhlungu kakhulu kubantu abaningi. Kuthi uma ngiyaxolisa yazi ngibhedile ngiyaxolisa yazi ngenza ukuthi. So izisebenzi zesitha ezingazazi. Zazi ukuthi ngubani. Zazi ukuthi ulalela bani. Zazi ukuthi wenze yabani intando. Zazi ukuthi uthobela bani, uthobela muphi uNkulunkulu. And ngokwazi kwakho, ngokuqonda konke lokho, uzokwazi ukuthi uyisebenzise kaNkulunkulu noma uyisebenzise sithi. Ngokuzazi, ngokuziqonda, ngokungamelani futhi noNkulunkulu. Ngoba omelana noNkulunkulu, omelana nomgcotsho nesithunywa saNkulunkulu, ufana nomuntu omelana noNkulunkulu uqobo lwakhe. Ubani-ke wena omelana nomdala wey'nsuku, omelana nomdali wezwe nomhlaba. Who are you? My God. Nkosi nje ibe nani.
Busise kakhulu bantu kaNkulunkulu. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi nje benani sicela nje selamazi nakwabanye bathola ukusindiswa, ukuphulukiswa nokuhlengwa. uNkulunkulu nje sasilundile, sasithanda. Ezinye izinkundla zokuxhumana khona uTikTok, which is uLihle Ithemba, Instagram Lihle Ithemba Wendy Mzobe with IE, and then Facebook uLihle Ithemba Mzobe. Nkosi benani ngibusisa kakhulu manje zephakade. Amen.